Everyone, welcome to Life with Magatsheni. I am Umagatsheni. On this channel, we are unpacking all the trending topics, and today's topic is about Umahlalentabeni. So guys, Umahlalentabeni unkosikazi or ex-wife yakamkhulu uMaseko, guys. So we first met them on iMoja Love show called Umndeni. Show yabo ye-reality TV show nyana nje with lot of lies, guys, because when we first met the family, umkhulu bakanabafazi abayi-7, but five of them bekwama-gays, then abayi-2 bokwabantu amantombazana straight vele. So umkhulu only to find out ukuthi uMahlalentabeni akusumamkhulu, kukhona umamkhulu, the original mamkhulu, umamkhulu owalabola uMahlalentabeni. We are supposed to storyline sabo sigcwele ngamanga, but today we won't talk about that. Sizokhuluma ngoMahlalentabeni. Mahlalentabeni went to a podcast yaka-Hazel where she revealed that umkhulu Maseko akasisangoma. Mkhulu Maseko akaze wathwasa, sorry, but uthwele, guys. Uthi umkhulu Maseko uyenza ama-money rituals, but this thing akayenzanga yi-one, uyenze nabanye abangani bakhe abawu-three, hence anemali. And that's why, and guys, amakhumbi ayi-two angeke akwenzela imali engako. Amakhumbi ayi-two angakwenzela imali eningi if niyifemeli encane. Mase kunabantwana, mase kunamakhosikazi ayi-7, 8 ngaloyana, mase kunama-girlfriend, yonke le nto le, you understand? So angi-understand ukuthi imali engako mase bayayithathaphi. That means ile igubhu abathi bazithathile. And uMahlalentabeni uyavuma ukuthi yes, uMahleko bakabadlisile, uMaseko bakabapeyita, but one thing ayishilo ukuthi yena i-status sakhe u-negative and uMaseko yena usola angathi allegedly uMaseko engathi u-HIV positive. That time abantu abaningi babuza ukuthi what is happening nge-skin sakamkhulu, ungathi uMaseko bakangaphuzi amaphilisi wakhe kahle. But guys, lapha akanasho naye, uthi allegedly, nami ngithi allegedly. Mina I'm so happy Mahlalentabeni uphumile kuMaseko nabo Dabula, because you could see ukuthi i-relationship yabo, it's not healthy. And I just wish and pray ukuthi, because Mahleko Mantabeni sasemncane, she's 28 years, guys. Yo, please don't mind my voice, ngiphethe isifuba, angazi kwenzakalani ngami. But-ke all I'm praying for ukuthi akhulise abantwana bakhe, asebenze uMahlalentabeni, achubeke ngebhizinisi lakhe, abe umuntu right. That is all for now. Please don't forget to like, subscribe, share and hit that notification button. Nginithanda ukuya nokubuya.